Angazi noma ngabe sengiyona yini mangicela kubaba Ayanda Msweli. Baba Ayanda Msweli uSimomoza lokubhekene noMaskandi wayesondelene kakhulu ewumngani nebhovu umgqumeni. La ngiyacela ukuthi mhlawumbe ubaba Ayanda kevule isikhwama amabhinca sonke siphose kusona ukuze i-account sikwazi ukuphosa ubaba Ayanda Msweli asivuselele liveni lalezi ingane zebhova. Mhlambe umndeni ukhona into ongayenza ngaleli iveni, ingane ziqhubeke ziphile. Kuwe Ayanda, baba Ayanda Msweli, siyazi ngeke uhluleke, awuhlulwa yilutho, sihlezi sibuka la kunje inamba zakho anginazo kodwa ngisazoyifuna ngikuthinte naseceleni. Ngeke kuvukele liveni leli. Amabhinca wehlulwa yilutho bakwethu futhi egameni likaMgqumeni liyovuka leli iveni. Mhlambe kuze kusale nemfalakahlana ngaphezulu kuphoswe nje kulowo account baba Ayanda Msweli. Mhlawumbe-ke okunye okulandelayo bese ngicela uMgqumeni ngathi wayenolayini ngapha koDanswat wamatekisi ezozathenga iQuantum lalihambela khona. Asishele ubaba Ayanda Msweli ukuthi kwakuhamba kanjani ukuthi I'm not sure ukuthi wayethengile noma kwakukanjani ulayini lapho. Siyacela baba Ayanda, siyakhothama kuwe baba Ayanda Msweli, ngicela usabele njengoba ngikubiza nje. Ngiyacela baba, singazi-ke noma sesiyonani emndenini kodwa ngenzela ingane mina ngoba ngangiwumngane omkhulu naleya nsizwa futhi-ke iziningi izinto ayixoxa nami ezazi izimfihlo nje ezipersonal zakhe. Lingavuka leli iveni, lingavuka lime lithi qinqo, liyaphila nje. Siyacela baba Ayanda, siyacela ukuthi ungenelele baba Ayanda Msweli. Angifuni ukuthi kuthiwe i-account imali iphoswa kimi ngoba ngibalekela inkulumo engase ivele. Ungcono baba Ayanda Msweli ngoba uyaziwa, uyabasiza abantu ngesikhwama. Siyacela baba Ayanda, siyacela dakini mabhinca kulesicelo sami nishare nale nkulumo le. Kuphile leli iveni liyosiza einganeni zakhe bobona ukuthi baphuma kanjani mase liphila. Danko Simomoza ubhekene noMaskandi.